ukuthi ngifike enkonzweni kodwa ngithi I refuse ukuphuma ngingakuzwanga. Yebo I know ukuthi ukhona ngoba omnipresent uNkulunkulu okhona. If 2 or 3 people are gathered together you are there. Kodwa I refuse ungakuzwa. Because ungathi uma ngithintile akwenzeki umuntu ekuthinte umuntu angatholi lutho. Angifuni ukuya ngumama nomopho. Yokuthi baba abaningi abantu abagulayo on that day kodwa basindanga bonke kwasuka yena wathi angifuni ukuthi ngikhona la uJesu ekhona but I want to touch umphetho wengubo yakhe. Then iBhayibheli lithi wabese si lo Johani uye futhi obhale ngisho isambulo uye lo Johani futhi obhalele izincwadi zikaJohn ama-letters lawa khona lawa elokhu ekhuluma kakhulu ngothando likaNkulunkulu. He's a guy who loved the Lord, wamthanda. And then into enkulu ngoJohn eyokuthi uma befa abafundi befa, he's the last one owasala wafa ekugcineni. Kungathi lento emnamathela yamgcina wahamba ijeni abanye bangakaze behambe. More than that waphila noma bonke abanye sebehambile. But lo Johani lo namhlanje silobela indlela abafundi bokuqala abawu5 abafike ngayo. Uveza ukuthi lo Johani there was the John the Baptist. Because we know ukuthi uJohn the Baptist ufike eqala efika ezopusha his ministry. Because the ministry of John the Baptist was very short ministry. Yayithi nje ukhona ozayo. God. Ukhona ozayo. Thola ubebuza sokuwena ethi ayakumina. Lo zayo omkhulu kakhulu. Angifanele ngisho ukuthinta intambo zecathulo zakhe. Mkhulu lo zayo. Lo zayo thola washumayela ethi lungisani indlela yenkosi ngoba inkosi iyabuya. Khanyile kunentshumayelo engizoyishongela maduze ngiyizwe yabile enhlizweni yami ukuthi uJesu uyabuya futhi. Imessage yashukela efika kokuqala ithi ushunyayelwa sebuya kwesibili. Imessage kaJohane lumsela uJesu efika yayethi phendukani ngoba inkosi yeza lungisani indlela so ayishumela ukuphenduka for the first coming of Jesus. Choose again for the second coming of Jesus. We need to learn the message yashwele eqaleni yokuthi sishwele repentance yokuthi yaba siyayibona ibusiso kodwa kuyaphendukwa because the Lord is about to come again. Can we say Jesus? Lord Johani wama ke lo mbaphathisi thiwa he was standing with the disciples akhe. A disciple is not just a follower. A disciple is something that is deeper. Umfundi yinto deep ukudlula umlandeli. Amen. Yingakho uJesu seningangakhela abazalwane kodwa ngenzeleni abafundi. But ngephakathi thina sakha abazalwane asikafiki kwi-level yokuthanda i-disciple. Yini disciple? Yini umfundi? I-disciple is somebody olandela ama-teachings omunye umuntu. Somebody osusa yonke into ayaziyo ethi yonke into engiyazi ayihambe kodwa ngifuna into yakho my master ungene yona. I-disciple ayikho enye into eyithwala ekhanda ukudlula information ka-master wayo. But i-disciple umfundi uthi alandela imfundiso. So number 2 ulandela nenhloso saloyo muntu, purposes saloyo muntu. But number 3 disciple isigraduate thiwa ilandela izifana ungakwazi ukuhlukanisa umfundi nomazi. Jesus. Yeah. That's why kuthengwa uJuda. Why do they pay you Juda? It's because uJesu wayenama followers kodwa wayenama disciples. Abantu abanemfundiso yakhe, abantu abaneyinhloso zakhe, abantu abashintsha baba yilento akayiyo makhamba
Vetswa nami uJesu ehamba. Makhamba uPeter bathi awuJesu uyadlula. Kanti ingoba seyidisciple. Amen. Oh God, I pray. Amen. Uthixo sincede ngalesi sikhathi. Amen. So uthi babona thina babona uJesu edlula. Abantu abahlezi nawe bethi nawe uJesu edlula bengaboni wena. Jesus. Uthi uJesu ngenzelele ama disciples. Ngephathi ke sinama church members, not disciples of Jesus. Not disciples. Check the information about abanayo. They don't have the teachings of Jesus. Banama traditions zabo. Yes, our Christians. Banama beliefs zabo. Oh God. Amen. Oh hallelujah. Amen. The only Bible little. Oh God. Little. Oh Jesus. That is a disciple. Now, lang funda khona. uJohane urecord ukuthi uJohn the Baptist wayemena wakhe ama disciples. Ngifuna ubone umene ngobani. Ume nabantu abafana naye. Ume nabantu abanamathele kuye. God. Ubona uJesu edlula. Usathi behold the Lamb of God. Uthi bhekani nanti udlula kaNkulunkulu. Amen. Washumayela ngoJesu kwaxebuka abafundi kuye. Hey, Nkosi yami. I wish I can repeat that. Because ayingxaki eyokuthi njengabafundisi abantu banamathele kithi. Benganamathele Jesu. Ubaqabula kanjani abantu umfundisi? Oyokuthi imessage yokhomba uJesu akashongo ukuthi sukani kimi kodwa uthe nanti udlula kaNkulunkulu. Imessage yokhomba uJesu ikwazi ukuqabula abantu bathi ngiyathanda umfundisi kodwa nangu umuntu olandelwayo. Ubona ukuthi akisho into la. Ungalandeli ibandla lingashumeli uJesu. Amen. Jesus. You have to check the sermons. Yes. Check the teachings. Mngakanani uJesu. Amen. Repeat. No. Nginenkinga ka-amen. Amen. Ngoba i-anointing yenza abantu belinke kithi. Kodwa i-message yenza abantu besuke kithi beJesu. I-anointing ibenza besithande. Kodwa njalo sithi hayi nanti udlula kaNkulunkulu. Nanti udlula kaNkulunkulu. Uma sibhekana udlu likaNkulunkulu, then the two separated themselves from him. They began to follow Jesus. Baqala balandela uJesu. Nixoshwe ubani? Ayasixoshwanga umuntu. Akekho ozwe imessage ngoJesu. Eqhubeke elandela indoda. Esembonile umsindisi. Amen. Hallelujah. No, amen. Awukuthi angisho something. Hallelujah. Ngoba sinenkinga yabantu abathanda abafundisa udlula uJesu. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Yeah. Umuntu angazefe efela isonto lakhe kodwa ngeke efele uJesu. Hey, boss. Engaqasuka ukukhuluma bad about umfundisi wakhe kodwa bakhuluma ngabo ngoJesu hayi ku right. Kanti ubani osifele siphambanweni? Kanti ubani wadela amazulu? I honor my father because I follow Jesus. Hallelujah. Why miscall anything? Hey. I honor my father, but I follow Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Little why said, behold the lamb. Nanti uma. Little Bible wasuka, these two disciples, they began to follow Jesus. But balandela uJesu. One of the things the first two balandela uJesu ayithenjiswanga miracles, but they heard the message. Yes. No, abathenjiswanga umusha. Hallelujah. Amen. No, abathenjiswanga amabhedrozi. Oh no, anikho. Hey. No, abathenjiswanga ukuthi ishosha zosukuma. Abathenjiswanga ukuthi bazothola umsebenzi. Lithi iBhayibheli lifunana umbuso wezulu kuqala. Yes. Nokulunga kwakhe. Yonke lento enifunayo iyalandela. Follow. There are things that are bonus of following him.
but are not the core reason that salvation. We are here because of the message Amen. of the revelation. Lithi bamlandela. Lithi uma bamlandela. Oh God. Babuliya basathi iBhayibheli. uJesu akachaza ukuthi they are following me. Uthi stop right there. Why? Why? What do you need? Kodwa ngishumayeleni. Amen. Lenkosi yadlula ukuthi ukhonza njalo. Yes. Kodwa uyachecka yini ufunani? Yebo. Lojesu akachaza uhlezi ukhona. Lojesu akachazwa ukuthi kade ngasindiswa. Uthi ngiyabazi bengilandela kanti basezikweli. Ngiyabazi bengilandela kanti basebuyishoshe esumayo. Sangasayisukumisi. What are you seeking for? What are you seeking for? Ufunani makhelo? Intoni eyifunayo? Jesus. Intoni? Yazi umuntu ukhona about 5 with a pure motive. Amen. Then the Hallelujah. full stadium with the wrong. Motive. Amen. Ubona ngabantu abangaweshiba eHluthixo. They don't feel any move. Hey, Kodwa Nkosi. basengena ubaba ngathi ngena umoya ongcwele hlala wonke umuntu. Oh shana nikhona yini? Inkosi ingangena for 5 hours. Umuntu akezwa any power. Ngoba uThixo sefikile. Ukhona nje uNkulunkulu lokho efikile. Iphome abantu. Kuya counter emotive. Amen. For the second time. Tell me ngabufuna. Ulande ntoni? Hayi ulande ntoni? Ulande ntoni? Yini oyifunayo? uJesu lento ayisho laba ukwayisho before. What ningilande ngoba ningithanda. Izolo bengenza izinto. Hallelujah. Ngenxa yezinkwa zayizona. Seniyangilandela. Manje Jesu yini wa ngoba phela izinto yakwazi ukuzenza. Yini ungachaza abantu abakulandela ngenxa yezinto? No, iwaki yami ukuthi angiyena uSixo okhangisa kwa every day. Amen. I Amen. have power to do. Yes. But sometimes I decide to not do. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyakwazi ukwenza izinto. Yebo. But sometimes as God I decide to be silent. Jesus. Laba beseyintoni bangisathule. Yes. Bayashiya. Kodwa bezekimi. Bathi no methule. Jesus. No methule. Yebo. No bengasho lutho. No bengasangibusisi. He's my God. He is Yes. silent. He's my God. Jesus. No methule. Hey. uThixo ungenamntwana. uThixo ungenamsebenzi. Jesus. That's why we have a bad testimonies. Everybody testimonies about umsebenzi, Hey, Nkosi. about promotion. Oh God. Ithi into shoot mangahambi promotion. There's no testimony. Hey. Kanti ngizwe revelation. Ithole ndodana. Fakazi. Unokufakazi kanti nifundile eBhayibhelini. Jesus. Litho alisho nomsebenzi. Hey. Litho ndodana. Angazi into kuphi. Onendodana uthi angasebenza kavuka ekuseni ebe nayo into azoyisho kubantu ethi engenamoto engenamshado bathi amanga bakhuluma ngoJesu engathi umhlaba wonke uJesu Nkosi yamakhosi uJesu wangisiza. I have testimony because I have him. Yes, Lord. Yes, Lord. Mhlawumbe for the third time mhlawumbe khona ngabufuna ntoni yini oyifuna? What are you seeking for? What are you seeking for? Abeze kuye bathi babengena bezwe isandla sakhe bethi yes, I'm in the right place. Yeah, I'm in the right place. I'm in the right place.
iBhayibheli lithi iBhayibheli then base respond. They replied. But no Jesu, sifuna ukwazi, where are you staying? Oh God. Hallelujah. Ngenzeka kuwena kunama miracles. Ngenzeka kuwena kunezinkwa. Ngenzeka kuwe kukhona umshado. Uma sifuna lezi zinto sizoyiconsume ziphele. Yeah. But if we know the location where you are staying, Jesus. Jesus. uhlala khona noma ngaphana umsebenzi ngisho la uhlala khona noma izinto ziyashabalala ngisho la uhlala khona. Hallelujah. Yes. Atuhlala kwathi nithi ngikuphatha into zakho ungamazi uhlala siyaphela izinto masunuka la hlala khona. Alimekuwane ngenamntwana wavela wanyukela shilo wathi umntwana akekho kodwa ngiyamazi uhlala. If you give me this child, I will give him back to you. Amen. I don't value what you have gave me, but I value the location where I met you. Ingakumshwalet umoya omuso uvukela. Kanti ungayishiya indawo yakho. Ungayiluza izinto, kodwa do not lose your post. Ungayishiya. But let me finish this two. These three. The first two. Hallelujah. They came because of the message of John, Oh yes. who said, behold the Lamb of God. The faithful leader, faithful servant, cannot preach about himself, Oh yeah. even to his people. Hallelujah. God, he preaches Christ and him alone. But let me help. Then if this two Imlandela uJesu, I need to come to another thing. In Bible lithi kanti the other one omunye wabo uAndrea, the brother umfowabo kaPhili. Let me address this thing in this house. Kuyenzeka inkosi ifoni ithole wena kuqala kanti ayifoni wena. Yeah. Hey. Wena uyi-challenge. Hallelujah. Bathi angithandazi. Amen. Bathi angithandazi. Ungayifeyili assignment. Kuyenzeka. Yeah. Inkosi ithole ze-Andrea kanti itarget uPeter your brother. Kodwa when you are the challenge, awungafethu kodwa. Amen. Wena mase holy enkonzweni ubhede ekhaya. Hey, Nkosi. Kanti ubheda la ubizelwe khona ngaze ngiphi kodwa. Jesus. When you hear microphone, Hey. you lahle the core. The reason why inkosi ibizile. Amen. Kanti uAndrea ubrother kaPeter. uPeter ufisho omkhulu. Odingekayo lo mbuso. Ngoba usazotshelwa uthi Peter uzonga. Kodwa wena uthi uma uvuka uqinisele abafundi. Uyena yedwa oyoba nempendulo. Uma uthi uJesu bathi abantu ngubani? Bonke abayimethi uEliya abantu uPeter oba nempendulo. What when you are the son of God? uPeter is very important. Kodwa bona wonke ama-giant azala ama-giant. Amen. Hallelujah. Hayi nesikhole ngisho. Hey. Kuyenzeka unobhada ethenje. You know what? Kanti esibelethweni sakhe khona ugiant. Hey. Kodwa ke ngithi sengathi ungayifeza into. Ngoba kungenzeka lo muntu othenjelwe yena. Ukhiye to the kingdom. uAndrew lithi Bible immediately ethola uJesu. Lithi wagijima waya ekhaya. Aka ngikho lapho bebokuyishaya Sunday bebogxila. Ngithi inkinga yethu ungaqala ekhaya.
u-Endo the first pulpit lakhe labasekhaya Jesus. siba ngabapulpit Jesus. ekhonzweni Hey. abantu bahlulwa yipulpit elikhulu abanikeziwe lasekhaya singashumayela sonke enkonzweni kodwa unalo ipulpit lakho abazalwe nawo shumayela noma ungasashongo lutho ngomlomo kodwa nenkambo yakho ngokuhamba kwakho bathi ngempela inamandla loJesu oshintsha umuntu unamandla u-Andrew waba yi-faithful servant wagijima wathi hey Peter ngimfumene uMesiya ngimfumene uMesiya kodwa ke ngikhuluma nakule ndawo ngithi Nkosi vuso u-Andrew kule ndawo abantu abazobamba lento begijime beye emakhaya bethi ngimfumene I found the Messiah. Hallelujah. It takes time ukukhulisa ibandla uma the only person that is having a spiritual womb is a pastor. Yeah. Hey. But kuyashesha uma upastor ubusiswe ngo-End. Amen. Uyazi miss call le. Hey. Liyashesha ibandla uma uno-End. But inkwaba iyazi ukuthi hayi ubaba akazali. Kanti ngesikhathi ungazali maningi amathuba okubulala. And number two, oh God, why do I come to this one? Number two, awukho umkhalo othola ngokusindiswa. uJesu wathwala ikhawu ye-salvation efa ayihlupheka. Amen. Thina i-salvation umusa siyayiphiwa. Jesus. Ngeke uphiwe into uphiwe umqhele. Amen. Umqhele siwuthunga ukulanda ophi. Sizala abantu sikhuluma ngoJesu kuba nomuntu ethi noma ngiyakholwa inqakabani ngiyawuthunga umqhele wami Yes. noma ngiyakholwa inenqakasisubani ngiyawuthunga umqhele wami ayikho ikhawu ye-salvation. Jesus. Salvation is a gift. Ikhawu iqala masuzala abantu bekhaya. Yeah. Hallelujah. Omunye ngenzeka ungamzali ngesemoya kodwa iba ikhoze ekuzaleni kwakhe either invitation yakho ilink ekuzaleni kwakhe partaker mfethu kodwa iba ingxenye. Amen. Sure. Yabona abantu abazozala la abazobona emqhele kule nkonzo kodwa Jesus. abazi beshumayela Nkosi yami. ngoba ufike nomuntu Nkosi. kanti umuntu Hallelujah. uzokwenza isigqibo noThixo. Jesus. Jesus. Masinkosi ayichazwa uPeter ovukayo iyamqalaza uEnd ufike nobani lo Peter. Ufike noba. Uma fika uEnd wathi Peter simtholile uMesaya lithi iBhayibheli uPeter wagijima waya kuMesaya. Mayifika uPeter kuJesu lithi uJesu ayisethi hey wena Simon namhlanje igama lakho liyashintsha suzoba Petros. How do you feel uEnd ulande the new convert? Hey, Nkosi. Uyibona ifoni yethu. Hey. Most that's where yenza ama-air uthi sifighter the new convent ngoba mina old member la mina sasikhona sakhonza kamfundisi sasikhona akukhulile ibandla labantu abangakhuli abangajabuleli ukuphakanyiswa kwabantu uma ngabona abaphakanyiswa. Amen. Kanti ukuphakanyiswa komuntu endlini enkonza kuyo isho ukuthi uNkulunkulu ukhona kulo. Ngenzeka the destined line. Jesus. Kuyingozi ukukhoza angasaphakanyiswa umuntu okhona. Hey, Nkosi. Ngayizwe besikhona egijima. Hey. Sithokozelela siyakwazi ukubusisa imoto zabantu ezethu zidliwe. Hey, Nkosi. Yes. Uvela uthi awu kanti inkosi sayifaka imoto. Yes. Awu baba siyakubonga nayo imoto. Jesus. With a pure heart. Ngoba uma esabusisa ngenzeka blessed Amen. in life. Uma nje Jesus. ichibi lisanyakaza. Hayibo. Ngahlala ngisho 38 years
ihlaliswa ukuthi kusanyakaza impilo noma ngawutholi lo ummangaliso uma kodwa kusanyakaza. Hey, abanye abazali abaningi bebe imkhovu. Hayi baba. Basephakanyiswa abantu. Baba imkhovu. Baba imkhovu. Hayibo, usile nawe nje uPeter. Why Jesu ungjamba mina? Uyothatha uPeter, umshiye igama, I'm still Endo. Ngenhlanhla uEndo wayibamba into yekhrawu. Amen. Noma nganyuka. Jesus. Kodwa marekhoda washintsha ufike ngobani embusweni. Yebo. Awakekho Peter. Yes. Ube mina ngikhulumanga ngoJesu. Nanoma uPeter ukhona, noma ngangena kuma-TV, mina ngingaveli kwi-TV. Kodwa leyo Peter uzalwe yimi. Akalithi uNkulunkulu sincede kujealousy. Kwi-kingdom. Sekuthakathana nje enkozweni. Fana ukade ngisho uve. Fana ukade ngisho iplate. Hey. Ayifuna ukugada ngempela ngoba whatever lesikhonza nayo. Gada ngempela futhi iconference. Amen. Umoya uthi ungadli. Yeah. Amen. Yeah. We fasted. Ungalokhu uthi hayi. But uEndo wathi no bekhona. uPeter ngaba akekho bemini. Angimlandanga. Kwafika uPeter. I'm closing now. Lithi kanti ngakusasa uyeGalile uJesu. Wasehlangana noPhilip. Wathi Philip follow me. Into amnandi-ke enkonzweni embusweni. Sinendlela ezingafani. Sine-2. Okushomela uJohn. Yafika. Saba noPeter abashengezwa ushengeza. Sibe nohlobo loPhilip elangweni. Jesus. Uthi umuntu akhothenge la. Ukhona umunye ongifonele insukwini waseLimpopo. I don't know the guy. Ufonele ikhali lebezi this guy. Ithi I found your number ku TikTok. I don't know TikTok or YouTube. Uthi mangitshaya number yakho kanje. Kade ngiyizwa. Uthi I want to know who this Jesus is. Amen. Uma ngiyabuka bathiwa nawe umuntu ozokuchazela. Cabanga uzochazela umuntu othi sengidele ukusindisa ke angimazi uJesu. Uthi ngakhuluma nomkami athi call him. Aya. This week in here ngathi because this is a real call that this guy I need to know this Jesus. Ithi ngeke kwelinye ibandla ngezwe into engivimba athi no. Wrong church. Sure. Yo. Yeah. Church. Wrong location. Ngoba bona bonke abathi inkosi. Jesus. Abathi inkosi. Kanti banayo amandla andakhala. Size inkosi ngoba yokudiscern. Amen. Moya ukuhlolwa. Cabanga this guy. Ayekho even saved yet. It has to now umuntu. Let me tell you about this Jesus. Hey, yazi ngangihlezi ngilele lapha manje ngakhahlele ingubo ukuthi athi tell me about this Jesus. I'm ready to accept him. Tell me the process. Who he is and tell me the process. Through the phone. I want to yell. I'm trying to choose. Then I gave him the verses. I take 3 days to read these verses. Yeah. I can't then come back to me. Yeah. It's in prayer. Hallelujah. Because I see this actually need. I'm understanding. Kakhulu. It was Amen. happening in our crusade. February, must have been a call. God, the message was weak Hey, about Jesus. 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 God, a call. He got the pump. Master Apostle. Hey, Jesus. Abantu ngilandela bona uPhilip. I'm closing. uPhilip walanda uNathaniel. Aya. Sengathi uPhilip ubambe inature kaEndo. Hey, Ukuthi Jesus. lento is not just for Amen. kodwa ngenzeka I'm just a challenge. Inkosi ithole ndifuna uma wami. Ibambe mina ndifuna udade wethu.
ibambe mina ngifuna ama colleagues ami. Amen. Ibambe mina ngifuna umakhelwane wami akaze ngitholele kodwa enkonzweni. Ungazi ubone inkosi ilandile kanti awazi ilandeleni. Oh God. Jesus. uPhilip wamolanda uNathaniel. I'm closing with this guy. Mayilanda uNathaniel, kanti uNathaniel lezi inhlobo ezisasile. Because a scholar. Azisho umthetho kaMoses esonta kodwa with no revelation of Christ. Ngoba abanye uzobalanda hayi zabasonti. Bakhona abasonto. Amen. No, ngizwana. Hayi ukuthi olanda abantu kuphela abathaveni. Abanye basemasontweni basonta. Kodwa they didn't know anything about Christ. Amen. Wahamba waya kuNathaniel. Wathi uNathaniel, simfumana loyo abaprofeti abakhulume ngayo. Samthola loyo ababhale ngayo. Wabuza uNathaniel, hayibo, umtholile. Wathi eNazareth. Wathi uNathaniel, what can come in a van in a small town like that? No. Yeah. Jesus. What do you do? I wish I was teaching this thing in the local church. Amen. If you are the member of the local church, get this. What do you do? Approach umuntu odelela edespise your Jesus. Utu Philip, I don't need to defend my Jesus, but come and see. Amen. Jesus. Ungameni in your church because you are not proud and you don't believe and you don't trust the spice of your church. Amen. Anengizwana kodwa ngicela ukuphinda awumemi ngokuncane umemi but kakhulu ungamemi it's because you know ukuthi lo muntu engafike eveletha no more. But Philip trusting Jesus. What I don't need to preach to you, but come and see. Amen. Woza uzobona. Yabona uma sesithemba ibhodo lasemasontweni ethu. Umuntu awumtshela into eyiningi. Uthi kodwa isonto elilodwa nje makhelwane. Jesus. Uyazi ukuthi isonto elilodwa uMC walana uphekile. Uyazi unomshumeli wala akadlali ingane kwayo. Because we need abantu ababepulpiti bazi. Kunomuntu ongena lapha ya for the first time and the Lord is trusting you. Ipulpiti akuyindawo yokuvela. Akuyindawo yokuvela kwakho. But indawo yokuthi la do or die. Omunye uze for the last time in his life enkonzweni. Omunye umenwe umuntu lo memile uyathandaza zokusebenza ngangagetshe umfundisi. Ezesho omunye sasina ngashomela ubani ngathi ngashomela ubani. Hayi niyazana emasontweni. Kuvele kusumayela omunye emaziyo uthanda umthweni. Uphinde uthandaza uNkosi awumqondise namhlanje. Uyenze khona ephila. Phela abantu babesukuma nje uvula uminqe ezehlale phansi. Uthe kodwa Nkosi. Oh Jesus. What do Philip was? Uzobona. Amen. Asithandaza. Toweza uNathaniel. With an attitude. Umeza kwasho uJesu omniscience. Yes. Wazi igama ungakakhiphe emlonyeni. Jesus. Wazi number yeinwele zethu. Wathi uNathaniel, wathi uJesu, no, I need to address this guy in another level. Amen. What no umIsrayeleza. Wambisa ngobuzwe bakhe engake introduce uNathaniel. Can I prophesy? Amen.
Amen. Wambiza ngobuzwe. Efuna ukulanda inhliziyo yakhe. Because many prophecies and miracles are not for believers. God inkosi iwasebenzisa ukuconvince abafunayo. Asikwazi ukuphila ngama miracles every Sunday. Jesus. Yes. Amen. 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 Ngoba uthi Jesu go ye and preach the gospel. Why said as we are going, Nami, I will follow you and do miracles to bring this message, to prove the message. Nina shumeli message. Mina miracles are there to prove. Amen. Amen. Let me share you. Now when you banda nje mawufika Sunday every Sunday nginquba phansi kuphela professor afundiswa lutho. This is not a church, this is a cult. Amen. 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 This is a show. Show. This is a show. He's not a miracle working God. He is. Jesus. God, a miracle is something that happens suddenly. I can't say tomorrow I will open a mess. That's no longer a miracle. That is a kite. Because he's not our show me. For 2 minutes. He has all powers. God will keep her according to his will. Amen. Oh God. What to just Israel, you know? What if you do? So we are Israel. So how did you know? Was there still actually today I couldn't tell you. What to just mina ngazi nokuthi nje ufika noFilip ukuthathe under the fig tree. What? How? Rabbi. Lord. What to just know? I love you worship. God angiyayisabi worship engcilukwi prophets. Inkosi. Ngoba Jesus. uma ngasaprophesy wena Nathaniel ngizokuswela. Wathi Nathaniel, can I introduce you to the greater news? Asithanda. Jesus. Wathi uyazi nento enkulu ukudlula. Uthi ngitshene ukuthi isizwe sakho yini. Ngitshene izinto zakho. Wathi uNathaniel awuyini enkulu. Wathi into enkulu ukubona izulu. Jesus. Livulekile. Amen. Sesiyathandaza. No, namhlanje bengizothi kunento enkulu. Ukudlula yonke into esingayenza kule nkonzo. Yes. Eyokuthi nomufa. Kodwa ubona izulu. Jesus. Livulekile. Hallelujah. Asithandaze. Noma singathola imisebenzi siyabonga. Sithola imangaliso siyabonga. Sithola iprofeto siyabonga. Kodwa umuntu singafuni ukuyuza. Ayokuthi sibone izulu. Livulekile. Sibone ingelosi. Yebo. Zehla zenyuka. Uma siyasabona izulu. Sabona ingelosi. Sothi baba noma ngakutholana ngakufuna. Kodwa ngiyabonga ukuthola into enkulu kangaka. Usizana usizisa lonke. Kodwa ekugcineni ulahlekelwa ukuphila. Hallelujah. Oh, Shalama. Hallelujah. Let me proclaim Masaya tonight. Akembemezele khona enkulu emhlabeni. Siyayifuna izinto kodwa khona into enkulu. Ayokuthi sifuna ukubona the heaven. Akodwa bafethu kunensizwe eyakhandwa ngamatshe. Bashaya ngamatshe kanti ibheke phezulu. Jesus. Yathi bheka phezulu yabona izulu. Yebo. Livulekile. So yathi ibona izulu. Yangawanaka amatshe Stefani igama lakhe. Ngoba uma unezulu livulekile noma yini engashaya eceleni ayibi lutho kunezulu livulekile.
shwa ukhwila kanti izulu livalekile in your life. Uthi ngibona izulu. Okay. Let me say this as I'm closing. I can preach even in big pulpit by grace. Kodwa uma ngizoluza izulu, that was nothing. Amen. I can get whatever prayer item engangayithandazela emhlabeni. Kodwa mangaluza izulu, abafethu Oh, Jesus. ngiluze into